Namhlanje ngithaka ngivuke ngiyothenga izinto engizoyipheka. Kade guys ngagcina ukupheka, kade ngagcina ukuba sekitchen. Ngiyazi ukuthi abanye babhizi ke bathenga ama-flowers nama-gift for abantu babo. Wena ngoba ngeke uzuyithola i-gift, pheka kanye nami. Uzothatha i-butternut yakho, uyiqobe kanjana, ufake ushukela, ufake i-cinnamon, bese ufaka amafutha kancane ugoqoze. Ebese ku-transfer kwi-baking dish yakho noma kwi-baking tin, uyivale kahle. If ingavaleki kanjeya, usebenzise lamabhawula okubheka avalekayo. Ngibheke-ke ku-100 degrees ngoba bengifuna ukuthi livuthwe kahle njengoba usubone sengifake imfoloko selivuthiwe. Ngase ngikhama amanzi-ke lawa azoyiphumela wona ethangeni, bengingafakanga amanzi. Selivuthiwe ubeke eceleni. Uthatha ama-veg akho, ngisebenzisa ama-baby marrows no-red onion, ngakuchopha kanjana. Ngafaka lama-spices enginivezele wona namafutha. Ngawa-roaster-ke for 5 minutes bengafuna ukuthi azavuthwe kakhulu noma aze ashe. Bese uthatha i-couscous yakho. Guys, bathi 1 cup ye-couscous lingana ne-1 cup yamanzi abilisiwe. Mina kodwa ngibonile ukuthi hayi inamba ayihlangani. Ngase ngi-eda enye-ke, but nakhona ngifaka u-half a cup. So kahle kahle ngifake ama-cups awu-2 e-couscous, ngase ngifaka ama-cups awu-2 amanzi abilayo no-half futhi wenkomishi. Uthatha indwangu yakho eclean uyayimboza i-couscous yakho for 10 minutes, izobe isi-right. Uyikhipha kanjani ngemfoloko ukuze ihlakazeke kahle phela. Izobe isi-right nawe uzoyibona nje. Yabona neyami iphume kahle, angidingela ngitshela ukuthi iphume kahle. Thatha ama-veg akho wafaka phakathi. Uma uthanda ukusebenzisa ama-veg ahlukile futhi ungawasebenzisa nginankinga.